Kuyangithinta ekutheni umndeni wami yazi ngizala namhlanje uphelele wonke njengoba kunjalo sithi uvaliwe ekhaya. Ngibona umfowethu omdala wasekhaya abangamanzi sikanye naye namhlanje. Ngicela futhi uNkulunkulu ukuthi icelani angisize ukuthi okwazi ukuthelela ngochoko amthelele afike nje amthululele uchoko aziboneshe esenochona lolu oluthi nathi satheleleka. Iphinde ngimukele ubaba wami wabo baba osihloniphile namhlanje. Njengoba ngithi umndeni wami uphelele nangu nobaba ngene ula kanye nathi. Akabonga uJesu wazalwane. Yesu Kristu. Yilo bazalwana ngisho nemphuthumo bazala ngenye isikhathi. Icela isikhathi nje ngokukhulu ukuphuthuma sesizoyizwe lenkosi. Ungayiphutha mangingashiya uma engazanga azosibingelela. Abanye bebengekho mayizolo ukuxolela. Abakwazi ngicela nje mawuzosibingelela uJesu Kristu inkosi. Ngicela ungabisahlabele Jesu Kristu inkosi.